lithi rhwelele ngamafu laphuma ilanga latsho igwijo libhengeza ukufika kwethu siliqela lendaba Ekhaya Jikelele. Bukeli ngoku ke singena kwiyure yesibini yenkqubo. Wena ke uthe waphoswa iyure yokuqala nanga amanqaku esithe sabe kanti siyawabhexesha. Abasebenzisi bomgodi Impala Platinum bengafuni ukuphuma emathunjini omhlaba kwezintsuku zintathu zidlulileyo bade balugoba uphondo baphuma emgodini. Kanti ke umbutho weSANCO kwiphondo laKwaZulu-Natal uthi lo wayesakuba ngumongameli welizwe uJacob Zuma wamkelekile ukuba abe yinxalenye yephulo lomkhonto wesizwe. Bekukuninzi mbukele besikuphathele khona kodwa ke nakule iyure yesibini sawenza njalo. Isenjimlo ke uKholosa Kalubisi uNonkanyezi njengomadlongothi maziphu mamshukumu mazonda ngezakhe ndicamagushe kaloku nasematolweni. Mbukeli yaqhubeka ke nenqophamlando yohlelo Ekhaya Jikelele okuyilona lodwa vo lapha eNingizimu Afrika uhlelo lwesidlo sasekuseni olusakazwa ngesinguni kumabona kude kuyaqala ngqa ke kwenzeka lokhu. Omunye ke bombukeli uthe why do people say I saw it with my own eyes? Yindaba abantu bethanda ukuthi I saw it with my own eyes. Own uyapi? Kanti ngezinye ikhathi bayibasebenzisa amehla abanye abantu mhlawumbe ukuthi babone izinto uthi hayi abantu bayaxaka. Igama lami nguNoxolo kwakomwali umbukeli ihlabanga lemhlophe qwa kanti ke sibheke ihamba phambili kuleli hora. Zuma Mtolo tried to bully us to reject or charge Comrade Jacob Zuma, thus undermining SANCO and its constitution. Umbutho weSANCO kwiphondo laKwaZulu-Natal uthi usihlalo wayo ephondweni nowayesakuba ngumongameli uJacob Zuma bamkelekile ukuba abe yinxalenye yephulo lomkhonto wesizwe. Umbutho weSANCO kwiphondo laKwaZulu-Natal uthi usihlalo wawo ephondweni nowayesakuba ngumongameli welizwe uJacob Zuma wamkelekile ukuba abe yinxalenye yephulo lomkhonto wesizwe. Isinqumo saloyo owayengumongameli wezwe umnumzana uJacob Zuma sokuthi angayikhankaseli futhi angayivoteli ANC sixekiwe abaholi beANC esifundazweni. uZuma umangaze abaningi ngempela sonto ngesikhathi ememezela ukuthi uzokweseka iqembu elisha lezombusazwe umkhonto wesizwe nanxenxeza khamuzi zakulelo kuba zilivotele. iSANCO KwaZulu-Natal ithi ke uZuma wayitshela ngalesinqumo sakhe ngaphambi kokuthi asimemezele emphakathini. SANCO has no constitutional grounds of charging its provincial chairperson for joining the MK party. The PEC of SANCO KZN therefore resolved that President Zuma continues to be the provincial chairperson of SANCO in KwaZulu-Natal. Case closed on this particular matter. iSANCO ke iphinde yaxeka unobhala weANC esifundazweni uBheki Mtolo kanye nosihlalo waleli qembu kulesifundazwe uSiboniso Duma. Zuma Mtolo tried to bully us to reject or charge Comrade Jacob Zuma, thus undermining SANCO and its constitution. They seemed to personalize a political matter because as SANCO KZN, we are not yes-bus types that they have been accustomed to. iSANCO ivumile ke ukuthi lesi sinqumo sika Zuma sizokuba nomthelela esibalweni sabantu abazokuvotela iANC ngokhetho lwangonyaka ozayo. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba zeSABC ngiseThekwini. Izisebenzi zemayini Impala Platinum ebeyitelekile zenqaba uphuma emathunjini omhlaba kulezi insuku ezedlule zigcineke ziligobile uphondo zaphuma emathunjini omhlaba eRustenburg eNorthwest. Zilinganiselwa eyinkulungwane ezimbili izisebenzi zalemayini ebeziyivalele ngaphansi emgodini kusukela ngomsombuluka. Isiteleka sazo besihambisana ke nokuthi beyifuna ukuthi abaphathi bemayini babahlinzeke ngazo okuyimpesheni kanye nemihlomulo yezabelo eqondene nezisebenzi zemayini. Isizathu esiholele ekutheni ke lezi zisebenzi igcineke seyiphuma emgodini kube ukuthi besebelambile indlala ibisiphezulu njengoba phela bekungekho ukudla kwanele kanye namanzi. Ziyakuphika ke kodwa ke okushiwo inyunyana inoma maqondana nokuthi ezinye zezisebenzi bezingaphansi emgodini beyihlaliswe ngempoqo zingafuni. Emgodini siliba sihlele phaya ngekufuna imali. Manje vasikhiphe kuthi vazobuya bakhulumisana ukuthi imali sizoyithola o asina kuyithola. Manje iqiniso asizange siyithola indaba yemali. Sihlele kusukela Monday singene ngapha 3 khona siphuma kumanje.
Yabona. Umphendulo wazivoza ukukhulumisana. Abanganga phele sikukhulumisana indaba yemali. Into ebesifuna sitholanga yabo. Hayi into azihambanga kakuhle but ke still sisaqhubeka sakhulu sisaphindele ku manager futhi yabo emva kwakho lamalanga la siyathathile sihleze emgodini amathathu so umuntu wenzeka ke angeke sikwazi ukuthi siye ku manager sesonke yabo sisathatha abanye abambalwa abahamba phambili ukuthi ngabo manje basaye ku manager so ukulandela isikhathi so thola report back ngomso wasazi ukuthi into zohamba kanjani ngomuntu beke banjiwe lapha ngenkani bese sihlezi ngokuzwana kwethu sifuna lento besifuna. Everything's ready because basically ama right way to. Yeah. So anything bazoyisho ready for because imali yabantu abethu leba bayidlile. Imali yamashares which means imali skip production more than so icompany yasipha. So mabayithatha union ithatha ifaka somewhere for ukuthi boyikhulisa invest so lama investment bona bacede mavumele bayishare thina bayithatha bona bayidla ababaphi basebenzi. Singathanda ukulumkisa abo banenhliziyo ziethe ngelinqaku landelayo kothatha nje ukuphazima kweliso ukubulala utitshala wayekhulelwe uKirsten Clates okuke kuvele ngethuba kuchotshelwe isicelo sebail somfundi ubafana mahungelo neminyaka engama-21 notyholo ngokubulala loka Clates. Umalungelo ke ujongene nezityholo zokubulala ukudlwengula ukuphanga kunye nokuceba ukubulala. Umbuso ufunda istatement sikafakazi somphenyi wecala uthe umsolo wabonakala emakhamereni elandela umufi ngokumphenyi wecala kwathatha imizuzu eyisishiyagalombili sokuthi lo thisha qinywe abulawe. Isidumbu salo thisha satholwa abanye ababesigijimele emva kwemizuzu engama-30. The witness picked the phone at around 0:15 a.m. and the deceased entered the park at 08:04 and the timekeeper took pictures at 08:05. Meaning the murder occurred in the period of ±8 minutes. Unogada uGramula osebenzela inkampani 24/7 uthi ubonakala wesilisa ejombi sakho lapho kwatholakala khona isidumbu. On this camera I found an African male. Living the area. Leli cala lihlahlela mhla zingama-29 kwephezulu. Izinkulungwane zesizwe samaNdebele kaNzuza beyibungaza iminyaka eyi-140 ngonyama uNyabela yahola impi eyabe iphakathi kwesizwe sayo nomphakathi wamaBhunu owabe ungaphansi kobuholi bukaPaul Kruger. Lempi yadonsa inyanga ezisishiyagalombili kanti yasuswa ukuthi ingonyama uNyabela yanqaba yaphetha ukhokhintela kwahulumeni wamaBhunu. Lo mkhosi wamnyaka wonke ke ubanjelwa eRosenegal eLimpopo. Ngesikhathi ingonyama uMabhoko wesithathu yethula inkulumo kulomkhosi inxuse ukuba kube khona ubumbano phakathi kwesizwe samaNdebele. Ingonyama uMabhoko iphinde futhi yagcizelela ukuthi abaholi ababona uNkulunkulu ngakho ke izakhamuzi zinelungelo lokukhononda uma kuhlangatshezwana nezidingo zazo kungahlangatshezwana nazo idingo zazo. Ingonyama uMabhoko uphinde waphawula nangombango oqhubekayo ebukhosini besizwe samaZulu. Kanxasi welimida uvoto eDemocratic Republic of Congo luza kuqhubeka namhlanje kwizikhululo ezingakhange zikwazi ukuvula ngosuku lovoto. Ukubalwa sele kuqalile kwezinye izikhululo zovoto, ikomishoni yonyulo yesizwe ezimeleyo yase-DRC ivumile ukuba izikhululo zovoto ezininzi zivule kade. Ulibaseko kunye nezityholo zamaqela aphikisayo zobuqhophololo, ubundlobongela kunye nokusilela kwenkqubo kudale inkxalabo ngokuthembeka kunyulo lwelinye lamazwe amakhulu eAfrika nelinobutyebi bezimbiwa ezibalulekileyo kuqoqosho lwehlabathi.
Bathathu abantu ababhekene nezinsolo zokuqhakeza eplazini likaMengameli uCyril Ramaphosa iphalaphala esigamekweni esenzeka ngoNhlolanja ka2020. Nakuba izelamani zakwaJoseph okuFroliana kanye noDavid zani kwibhayili ngolwezi, kepha ke okukholakala ukuthi uNqondonondo walesi sigameko uEmmanuela David wenqatshelwe ibhayili. Izikhungo eziphenya lesehlakalo zonke zaligezi igama lika Ramaphosa kulesi sehlakalo. I have said and admitted that there was a theft at the farm, and I reported that to a general of the South African police, who later informed me that he's also reported it to another general of the South African police. That matter obviously is under processing within the police service. They are dealing with it. I deny that there was any form of money laundering. NgoNhlangulana ka2020 owabe inhloko yezobunhloli Arthur Fraser wanikela izwe isehlakalo esadonsela uMengameli amehlo emphakathini kuze kube namhlanje lolu daba likadluli. Wonke amehlo abesebheka kuye uMengameli uRamaphosa ukuze aphendule, abanye bethi akashenxe esikhundleni. That judgment just says there is no case for the ConCourt to be petitioned directly, and I think we should put that into context and understand it. I've heard some of your colleagues saying it's a blow to the president. It's not a blow to the president. Iparlamente labe selisungula ikomiti elizimele ngaphansi kwesigajana somthetho 89 ukuba liphenye ukuthi engabe uMengameli uRamaphosa akanindekini kulesigameko. Umbiko ke waleli komiti wahlonza ukuthi ubufakazi obethulwa uMengameli mayelana nalesigameko wabe unhlakanhlaka, ngakho ke kungenzeka kunesidingo sokuthi aphendule kabanzi ngalesigameko. Yize kunjalo la uchitha ngevoti lombiko iParlamente, kepha ke ngaphambi kwalokho uMengameli wabiza isithangami sabezindaba lapho kwaqagulwa khona ukuthi uzomemezela ukushenxa njengoMengameli wezwe. Kunalokho kwaqhamuka umkhulumeli wakhe wafike wawahlaba wawahlikiza amahemhemu okusula kaRamaphosa. We are in an unprecedented and extraordinary moment as a constitutional democracy as a result of the report, and therefore whatever decision the president makes, that decision has to be informed by the best interest of the country, and that decision cannot be rushed. Okusobala ukuthi kwenzeka ubugebengu eplazini likaMengameli, ingakho abasolwa abathathu uFroliana noDavid Joseph kanye noEmmanuela David bakhalelwa amasongo kaSigonyela. Kumanje icala labo liyaqhubeka enkantolo. Kusenjalo kuze kube namhlanje uphiko lwamaHawks alikaze likhiphe imbiko malungana necala elimayelana nesigameko sasephalaphala elavulwa uFraser. Kanti ke mbukele mabesibheka kwezomnotho ivalwe luphansi uhwebo lwerandi emakethe izolo ntambama. Irandi libiza u18.68 edoleni laseMelika libe u23.67 kupondo, kanti ke lingu R20.31 ku-euro. Ipula laseBotswana libiza u1.38. IJSE ivale inkomba yezabelo iphezulu ke izolo kusihlwa. Igolide libiza $2,074 i-ounce, iplatinum libiza $928 i-ounce, uwele ngahliziyo ubiza $81.09 umphongolo. Njengamanje ngambukile sekuyisikhathi sokuthi ke siphosa amehlo kwesibone ukuthi kume kanjani kwisimo sezulu.
Siphinde sikwamukele embukeli lapha ekhaya Jikelele. Umqeqeshi weBafana Bafana uHugo Broos umemezele ithimba labadlali lesikhashana abangama50 ngesonto ledlule. Leli thimba ke lisazohlungwa libe ngabadlali abangama23 ekuqaleni kukaMasingana. Kanti ke amanye amaqembu azodlala nalo kule ndebe yeAFCON asememezele awaba amathimba esikhashana ngaphambi ke kokuba iqale imidlalo yaseAfrika. INingizimu Afrika iku-Group E ke mbukeli ikanye neMali, iTunisia nomakhelwane ke iNamibia. Uxoxa kabanzi ke nathi ngamalungiselelo Bafana Bafana sixhumana noSibusiso ke umkhaba wakwaMadonsela. Mkhaba sikubingelele ohlelweni sikwamukele lapha ekhaya Jikelele. Bingelele mamtshali kuwena nethimba lonke lekhaya Jikelele bese sibingelela kubabukeli ngasekhaya. Iqembu leBafana ke elizodlala kweAFCON amaqembu elizodlala nawo ke iBafana Bafana kubalwa kuyiMali, iTunisia, iNamibia. Engabe angakanani mkhaba amathuba ukuthi iBafana Bafana ingene esigabeni somkhumula jezi? Kunjalo noqolo soshilo ukuthi ke iqembu lesizwe la kuleli laseNingizimu Afrika iBafana Bafana izobe iku-Group E nalamaqembu ke osowabalile. Ngicabanga ukuthi amathuba okuthi sidlulele esigabeni esilandelayo maningi kakhulu. Sengaba ke yikho ke ukuganga esesambe sikubona kwenziwa ilona ke iqembu lesizwe la kuleli laseNingizimu Afrika. Kodwa ke ngokwami ukubuka amathuba maningi kakhulu ukuthi sidlulele esigabeni esilandelayo. Ngoba uma ngabe siqala ngalo nje iqembu lasekhaya iNingizimu Afrika uma ngabe uyibuka isinaso isipiliyoni sokudlala emqhudelwaneni weAfrica Cup of Nations. Izeke sesinesikhathi sagcina ukudlala kuona. Ngoba uma ngabe ubuka sesiudlalela umqhudelwano ka11 usho ukuthi 11 loyo and sakwazi ukuthi ke sibe ngompetha bawo lo mqhudelwano ngonyaka ka1996 oseminyaka eminingi kakhulu ke yedlula. Okusho kona ukuthi ke iNingizimu Afrika ke inaso isipiliyoni. Uma ngabe ke sibuka izwe okuyilona elizothanda ukuthi libe inkinga kakhulu izwe laseTunisia. iTunisia ngicabanga ukuthi ke iyona ke izosinikeza inkinga ngoba mawubheka ngisho ngokuqeliswa kwamazwe omhlaba ilona izwe elingcono njengoba ke lona liqeliswe laba unumber 28 kanti iNingizimu Afrika yona ihlezi kunumber 66 kanti ke isipiliyoni sabo futhi sokudlala kuyona ke Africa Cup of Nations sihle kakhulu njengoba thina sisadlale ka11 bona sebedlala amahlandla angama21 21 bakwazi ukuthi ke basinqobe ngonyaka 2004. Kusho kona ukuthi ke nabo ke ngokusinqoba ke bayalingana nezwe laseNingizimu Afrika. Uma ngabe sibheka ke izwe laseMali nalo elinye izwe futhi ekuzomela silibheke engicabanga ukuthi ke izwe engilibeka phambili ngaba yilona izwe laseTunisia kube endaweni yesibili kube yilona izwe laseMali. Kodwa thina singakwazi ukuthi silihlule lona ke lithe ukuhlala endaweni engcono ngokuqeliswa kwamazwe omhlaba kuma FIFA rankings aphume nje ngoNovember uphela lo wakulonyaka 2023 bahlezi kunumber 51 kanti nabo ke sebedlala imiqhudelwano yeAfrica Cup of Nations amahlandla ayishumi-3 okubenza abadlale ke ngegaba ezimbili noma ngamahlandla amabili ukudlula iNingizimu Afrika kanti ke bona ke ngeshwa bakaze basinqobele lesisicopho. Okusho ukuthi isipiliyoni sethu singcono kunesabo uma kukhulunywa ngokuphakamisa isicopho seAfrica Cup of Nations. Labadlala khona kangcono bagcina ukudlala ke bahamba ibanga elide behlula kuma-finals ngonyaka 1972 bese kuzoba ke izwe ke elingomakhelwane bethu njengoba usoshila izwe laseNamibia okuyilona ke izwe esingalibhekena kancane ukuthi ke ngabamba iqhaza elitheni ukuthi liphazamise iNingizimu Afrika. Angisho ukuthi ke ngilibukela phansi ngoba sekukaningi sikubuka kwenzeka lokho sitshela ukuthi ke sizodlula kalula emazweni nakho kwenzakalile siseRwanda siyodlala umdlalo wokuhlungela umqhudelwano wendebe yomhlaba safike sahluleka yashaya iRwanda. So nayo ke Namibia ngisho ukuthi kumele sibukele phansi kodwa ke yona ke izwe ke eliphansi kakhulu lihlezi kunama 115 ekheliseni kwamazwe omhlaba kanti futhi umqhudelwano weAfrica Cup of Nations lisawudlale nje amahlandla amathathu nje kuphela la benze khona kangcono ukudlala abahambe bagcine khona kuma group stages. Shoot indlela yabo nje ukuqualify nje kuphela abakaze bahambe bafinyelele kuma knockout stages mamtshali. So ingakho ngithi ke iNingizimu Afrika inethubelanele lokuthi ingadlulela esigabeni esilandelayo okungama knockout stages. Emaqanjini kamathathu azobhekana neBafana okuyiNamibia iTunisia kanye neMali kuyiNamibia kuphela ke nabadlali abadlala kwiligi yasekhaya. Engabe ke iqembu laseMali laseTunisia lona njoba linabadlali nje ke abadlala lephesheya lokho ngabe kuzoba nomthelela noma ngabe ke sebebhekene neBafana? Ya kakhulu kanti ke futhi nalo iqembu lesizwe laseNamibia ukuba nabadlali abadlala la eNingizimu Afrika kubanikeza advantage lokho because balazi kangcono iqembu lesizwe la kuleli laseNingizimu Afrika. Uzokhumbula ukuthi Bafana Bafana noma inabo abadlali abazinze emazweni aphesheya kwilwandle kodwa iningi labadlali ozolibona limele iqembu lesizwe la kuleli laseNingizimu Afrika abadlali abazinze kuleli laseNingizimu Afrika. So lokho kuzonikeza ke izwe laseNamibia iadvantage yokuthi ke isazi kangcono kunalanga amanye ke amazwe ikakhulukazi ke uyabona ke iqembu
elifana nalo ke izwe laseTunisia njengoba usushilo linabadlali ke abasezingeni eliphezulu kakhulu. Uyabona uma ngabe sikhuluma ke abadlali abafana naye ke uYosef Msakni, umdlali lo engithi uma ngicabanga ngibuka ubackline weqembu lesizwe la kuleli laseNingizimu Afrika ukuthi uzobe uboshelwe kanjani. Kuzomela uHugo Bruce aqinisekise ukuthi ke iback four ayiqalisayo uma ngabe sibhekene nezwe lifana neTunisia ke abadlali abaqinile kakhulu, ngoba ngeyena uYosef Msakni kuphela ke bakhona ke abadlali abafana nayo Isam Jabali, insizwa ke lezi engikhuluma ngazo esizaziyo ukuthi ke uma ungakapheli nje umdlalo zisasekhona ku scoreboard bazolithola kanjani na kanjani igoli. Bese kuzoba ke umdlalo wasemumva lapha ke uAli Masalo, umdlali ke lo osenesipiliyoni ngendlela eyisimanga, engikholelwa ukuthi ke uyena futhi abazobe bebheke kuyena kakhulu ukuthi ke uzokwazi ukuthi ke abalekelele. Khona ke insizwa lapha yana ke futhi engiyibheke kakhulu ezokwenza kahle kakhulu uHanbal Meshpri, umdlali wasesiswini. So ngicabanga ukuthi ke izwe laseTunisia nje obushilo ukuthi ke liphethe abadlali abanohlonze, ilonazwe engicabanga ukuthi ke uma ngabe sidlulele esigabeni esilandelayo na kanjani sobe sihamba nalo ngenxa ke yabadlali ke abanesipiliyoni abanaso sokuzinza emazweni aphesheya kwelwandle. Kodwa ke nje ukukhathazeka kwami kakhulu kulomdlalo wethu esizodlala neqembu lesizwe laseTunisia ukubuka abadlali bethu basemuva ukuthi bazomelana kanjani bena Yosef Msakni benayo ke Ismail Jabali, ngoba ke insizwa ke lezi ke edlubule endalayo ngempela ke ezilifunayo igoli futhi igcine zilitholile. Bese sizwa kulona ke izwe laseMali. Yes, imali ilona ngilibhekile ukuthi ke njengoba basodlala nalo umdlalo wokuvula, uma ngakwazi ukuthi ke silishaye okungenani masihlulekile ukulishaya sithola iphuzu kulona sobe sisebenze kakhulu, then bese sibuya ke emidlalweni wethu wesibili esodlala neNamibia, noma ke esodlala neNamibia. Yes, mangicabanga ngoba ke ifixture yethu ngicabanga ukuthi imi kanjalo. Bese mase sibuya ke size sodlala ke leyo mdlalo loyo esodlala ke neze la khona lapha ke Namibia, masiqinisekise ukuthi lawo maphuzu siwathatha onke kuNamibia, sithi siyodlala emidlalweni wethu wokugcina esodlala nezwe laseTunisia sibe sesazi ukuthi okay sesisebenzile amaphuzu angakithi. Asilibukele nalo ke iqembu lesizwe laseMali, izwe ke leli liphethe insizwa ngempela. Ngiyakhumbula ngomunye unyaka sidlala yona iAfrica Cup of Nations iNingizimu Afrika isadlalelwa abadlali abafana nabo oRinelwe Yel Tsolonyane noSiphiwe Shabalala. Into ebabesixaka ngayo ubude babo, abadlali abane height, so babekwazi ukuthi ke basidlalise ke indlela ke evuna bona ukuthi ke badlala ama aerial balls. So ngaso sonke isikhathi ngoba thina sasibafisha kunabo sasithola sidlala ibhola elisemoyeni. Kodwa ke khona ke umdlalo wasemumva ke ngicabanga ukuthi ke wesiqonqana lapha kulona ke iqembu lesizwe laseMali, okuyena ke uHamari Traore, bese kuba uyena ke umdlali wasesiswini lapha ke uAlio Dieng, engicabanga ukuthi yena ke umdlali ke obhekwe ngamehla bovu nabalandeli baseMali abaziyo ukuthi ke njengoba bebophela uDieng omunye wabadlali ke abasezingeni eliphezulu. Baphinde futhi babe nomgadli engikholelwa ukuthi ke uzosinika inkinga kakhulu uyena kuIbrahim Kone. Siyamazi ke uKone uhlupha ke kakhulu, omunye wabagadli ke abanohlonze ezwenikazi laseAfrika engicabanga ukuthi ke kumele sibabheke. iNamibia kubusushilo abadlali nje abane abawu4 engicabanga ukuthi ke bazoba ku starting lineup uma ngabe kuthiwa iNamibia ibhekene neNingizimu Afrika. Ngingabazi ukuthi uPeter Shalulile ongumgadli weqembu leMamelodi Sundowns na kanjani uzobe khona, John Hot ogijima ku-Orlando Pirates, ize Orlando Pirates imdlalisa njenge left back okwamanje njengoba besalinyalelwa abadlali basemuva. Kodwa ke iNamibia iqembu lakhe imsebenzisa njenge left winger. Kukhona ke umgadli ogijima eqenjini leChippa United Elmo Kambidu oyishaya ngale ndlela exakile inet. Bese kuzoba umdlali wasemuva ogijima kuMaZulu FC uRyan Hanamop. Ingakho ngikubona ke bane advantage abadlali abawu4 bonke abazobe beku starting lineup abazobe beyazi iNingizimu Afrika noqondo. Manje njengoba ke uLyle Foster kanjalo noLebohang Mothiba bengekho nje ngenxa yokulimala, amagoli azophuma phi Mkhaba? Ngiphindela noxolo khona la sketjana khona. Bengibuza ukuthi njengoba nje uLebohang Mothiba kanjalo noLyle Foster bengekho ngenxa yokulimala, amagoli azophuma phi? Ngicabanga ukuthi ke asinayo ngisho encane inkinga kubagadli, asinayo ngisho encane inkinga. Uma ungabubuka abagadli esinabo abakhona eqenjini lesizwe la kuleli laseNingizimu Afrika, sibopheleke abadlali ke abasezingeni eliphezulu kakhulu. Yabona uma ngabe ukhuluma ngabadlali abafana noMihlali Mayambela, usikhuluma ngabadlali abafana noEvidence Mahopa, sikhuluma ngabadlali abafana noKhanyisa Mayo, ongomunye wabadlali oconsistent isizini nesizini iCape Town City yaqinisekisa ukuthi yayitakula. Bakhona abadlali abafana noZakhelele Pasa izeke noma
amagoli esamlahlekele eqenjini Orlando Pirates nesimanga sokuthi ubuya ekulimaleni. Uzokhumbula ukuthi ke bakhona ke futhi abadlali abafana naye lapha ya uIncrem Rainers osikhuluma ngompetha omusha sha womqhudelano weCurling Knockout. Izinto ezimhambela kahle ngendlela eyisimanga eqenjini lakhe Stellenbosch FC. Bakhona abadlali abafana noBongo kuhle Hlongwane. Ngicabanga ukuthi yona department ke leyo ke ezophathisa umqeqeshi Hugo Bruce ngekhanda ukuthi ke ibona kuyibapha abadlali azogcina ke ebathathile ayohlasela ngabo. Ngoba umukhumbula ukuthi ke uThemba Zwane umshishi ogijima eqenjini leMamelodi Sundowns benoMonapule Saleng bangabanye babadlali Hugo Bruce abathatha njengabagadli. So yes, ukulimala kwabadlali abafana nalabo kuzosilimaza kakhulu ngokwesipiliyoni sabo nanokuthi ke oMothiba bagijima phesheya kwelwandle. Kodwa ke yona department engakhathazekile kakhulu ngisho la kancane ngayo ngoba uma ungabubuka ngisho la Foster umqeqeshi wakhe weBurnley uVincent Kompany kumphathe kabi ukumbona engomunye wabadlali abamenyezele kulo 50 omenyezele ngesimanga sokuthi ukholela ukuthi ngokomqondo akakakulungela ukumela iqembu lesizwe lakulela seNingizimu Afrika. Nami ngakubuka ngeso lokuthi cha mhlawumbe uyambiza nje ukuthi ke amnikeze credit ukuthi uyamazi ukuthi ngomunye wabadlali abanohlonze bakulela seNingizimu Afrika. Kodwa ngeke azambiza ungabikho kwakhe uFoster benoMothiba akulimazi nakancane iqembu lesizwe lakulela seNingizimu Afrika. Sikhuluma ngabadlali abafana noPercy Tawula oqeda ngoba Interclub Award CAF eqenjini lakhe agijima kulona kweAl Ahly. So nje phambili noxolo yona ndawo lengakhathazekile nakancane kuyona engikwaziyo nje ukuthi kuyasobe siphelele kubagadli siphethe abafolosi asezingeni eliphezulu engaziyo futhi ukuthi azolisiza la kuleli laseNingizimu Afrika ukuthi siwathole lamagoli abalekile ukuze sidlulisele emzuliswaneni olandelayo. Hayi Mkhaba sathemba ukuthi siyokwedlula impela sedlulele kwi next stage njengoba nawe usho ke sibonga kakhulu ngesikhathi sakho namhlanje kuseni. Asibonga kakhulu noxolo siphinde sibonge kakhulu kwithimba ekhaya Jikelele nababukeli emakhaya. Sibonge. Lokho ke mbukeli bekusibusiso Madonsela oxoxa nathi ngokuqoka kwethimba elizodlala iqenjini lesizwe lebhola likanobhutshuzwayo iBafana Bafana ku8 emva komzuzwana siyabuya. Enkosi ngokuhlala nathi nisasibukele apha ekhaya Jikelele. Isebe lemfundo laseGauteng lifumene ngaphezulu kwama5,000 ezicelo zebakala lokuqala nelisibhozo zika2024 ezifakwe ngenkqubo yezicelo ezenziwa kwi-internet ukusukela ke ngomhla we-18 kuleyo mnga ka2023. Emva kwemini ke ngomvulo inkqubo yokufaka izicelo kwi-internet ikwazile ukwenza izicelo ezingaphezulu kwama2,000 zebakala lokuqala zeza ngaphezulu kwama3 kwibakala lesibhozo. Abo ke bafake izicelo baye bafakwa ngokukhawuleza kwizikolo ezifumanekayo. Ukuva banzi ke siqhagamshelana ngeZoom nesithethi sesebe lezemfundo eGauteng umnumzana Steve Mabona. Lotshani mnumzana Mabona masikubulise enkqubeni. Sithokoze nababukeli bethu bonke labakhona. Siyathokoza. Mnumzana ukuzawuthi kangoku ingaba mhlawumbe lithini okanye ithini inkqubela iprogress ethe yenziwa lisebe lezemfundo malunga nezicelo ezifakwe emva kwexesha, that is late applications? No, sithokoze kakhulu kwamambala siyabona ababelethi ubuningi babo bazifakile imbawo ngemva kwesikhathi njengoba besezivulile ukuthi sivulele laba ekhenge bathole ithuba lokuthi bafake imbawo. Uzakhumbula ukuthi savula ngaphambilini sabanikela ithuba kodwa sathina sivalako kwaba nabanye abasililiselako batsho bathi bona khenge bathola ithuba manje hayi sibanikele ngalesi sikhathi sinikele nalaba abakuzokuchuguluka mhlambe izimo zabo umuntu mhlambe uza kufuna ukuza nganeno ngapha ngeGauteng nabo ke sibanikela leli thuba. Imbalo zethu njengoba besotshile be500 abakade sisiwabonile ngaphezulu kwalapho manje ngoba ayisingafuna ukuthi sibuyelele khulu ngene esiqale ngapha sithe kuphela iveke sasa sitsho ukuthi sesijame kuphi into eyenzekako ke lapho ukuthi nawuqeda ukufaka isibawo uyasithola isikolo asawulindi kube nesikhatshanyana kuthiwa mhlambe bazokunikelwa njalo ngoba inkolo ezikhona lapha zinkolo ezinendawo kuphela.
Mnumzana, amanani abazali ababhalisa emva kwexesha aphezulu kakhulu. Ngokubona kwakho ungathi kutheni abazali belinde de kube ngoku apho bezawuthi mhlawumbe bafaka izicelo, nto leyo ebangela into yokubana kube khona uphazamiseko njengoko usitsho? Iminyaka neminyaka sibonile imbalo beyiphezulu, kodwa nje imbalo ayisiphezulu kangako nasiqathanisa neminyaka edlulileko, ngoba iminyaka edlulileko bawuthola ukuthi nasivula kwinkolo abantu baningi, imjeje iba mide, bafuna indawo. Manje siyabona ukuthi iminyaka neminyaka iyancipha ngoba sibanikela isikhathi sokuthi bafake, sivule ngalesi sikhathi ukuthi bangene ngomkhawulo wesimodeni, bangene lapho bafake imbawu ngaleyo ndlela. Kuyancipha khona, kuyasiza ngoba siyayikala imbawu leyo ukuthi sizoyilungisela njani, sizokulungisa ini inkolo, sizokwengezela kuphi, sazi ukuthi sizohelebhana nababelethi ngaleyo ndlela. Manje abanye kuyachuguluka njengoba sengitshile, isimo umuntu siyachuguluka, ufuna ukuthi mhlambe afune isikolo kwenye indawo, naye ithuba kufuzile alithole. Njengokuthi izimo ziyohluka kubazali ngabazali, siyaqaphela ukuba kukho abazali abathi bona abonelisekanga ezi-offers zayo i-placement. Bona ke bathi bazifumene ngexesha langaphambili le-applications, kwaye ke bathi bazamile ukufaka izicelo ngexesha lokufaka i-late applications. Kuza kwenzeka ntoni ke ngoku kwabo bazali abazibhaqa bekuloo situation? Laba bafaka imbawo ngaphambilini sabanikela indawo yokufunda, abanganeliswa yindawo lezo. Ihlelo lokuthi wale isikolo leso likhona, uyakubuyela lapha uthi mina ngimabona isikolo lesi angisifuni. Bese ke abalingani bethu baqale ukuthi amabanga wakho ngimaphi othi awusifuni ngaso isikolo. Mabanga nawungila ababona ukuthi awazwisakala, bathi isikolo siyakunikela, bese nawungakenelisa uya kusomkhandlu naye ufike uthi anganeliswe, naye aqale ukuthi amabanga athini. Nangabe uvumelana nawe uzokubuyela lapha kubalingani bethu athi mlungiseleni ngale ndlela. Nangabe akazwani nawe uzokutsho athi isikolo ebakuphe sona ngiso, manje iphela lapho. Kungakho akhenge sibanikele ithuba lokuthi bafake imbawo ngalesi sikhathi, ngoba nakho nawuqalako inkolo ngobunengi ezinendawo akusizo lezi bazifunako. Manje sayisibona ukuthi besizobuyisela emuva nathi nasibanikele ithuba lokuthi bafake imbawo, ngoba kuyafana inkolo lezi ezilapho kuzoba zinkolo ebangazifuniko. Ndiyathanda ke ngoku mnumzana into yobana usikrobisele into yoba kwimeko enje ingaba mhlambe kwenziwa intoni ufumanise ngokuba umntwana sele emkelwe kwisikolo esithile esikwenye idolophu, and then ke ngoku ufumanise into yokubana kukho izizathu ezingaqhelekanga apho mhlambe ifamily funeke imove out of that city. Yintoni ke ngoku eyenzekayo xa kwenzeke njalo? Leyo iyezwakala. Ubufakazi nabukhona ukuthi kwenzeke lokho, into ziningi kuyenzeka ukuthi mhlambe umntwana athi ahlala nogogo, gogo mhlambe achiye emhlabeni, kwenzeka ukuthi mhlambe kasele nomalume, malume mhlambe akasekho. Leyo iyezwakala. Aye bafike ke babelethi bayichaza ukuthi into yenzeka, kunofakazi kube khona, ngoba kukhona lokhu kungathembakali ebantwini bonke. Umuntu akhulume into engekho inganafakazi. Manje na ufakazi nabukhona, abalingani bethu bayayiqalelela bathi iyawa siyamuzwa, akasuswe lapho asiwe la kuza kutholakala khona indawo. Hayi sibalalele lapho.
Siyaqonda njengoba sibuza nje mnumzana kukuba yonke lemibuzo siyibuzayo yimibuzo esuka kubazali abanayo inxalabo. Siyafuna uqonda kubana mhlawumbe ubangaba kuye kwafumaneka isikolo ufumanisa into kubana isikolo umntana sifumeneyo sisikolo mhlawumbe umzali ebengasithandi sisincamncam kwaye ke ufumanisa into bana asifumane esisikolo. Ingaba abazali abafaka isicelo emva kwexesha bangakwazi na umuntu mhlawumbe aphinde athi ngoku utshintsha ingqondo yakhe kuba mhlambe ekhalazela into ye placement yomntwana wakhe okanye bafanele into bana umuntu amkele nasiphi na isikolo asifumanayo? Nofika emva kwesikhathi uzokuthola lezi ezinendawo, so ngeke sibe sinye sona zizoba khona lapho nalapho uyaqala usikhetha ngiso sakho leso ngoba awujami ukuthi kuzoba nehlelo lokuthi baninikelwe indawo njalo nawufakako isibawo lapho uthi lesi ngiyasithatha sekungesakho isikole leso ngoba ngizo ezinendawo ezinye lezi inkolo zigcwele. Sibambe ngazibini mnumzana, siyathokoza apha ekhaya Jikelele ngokuba usinikeza ixesha lakho kwaye ke ucacise nakubazali esingathi into kubana bakwinxalabo njengoko kaloku umzali nomzali ufuna umntwana ephakathi esikolweni. Siyathokoza ngexesha lakho. Kuthokoza thina nababukeli bethu bonke. Thokoza. Lo mbukeli ke ebesithetha naye nguye umnumzana Steve Mabona ethetha nathi ke ngokufaka kade izicelo zebakala lokuqala nalesibhozo kwi-internet. Ngoku ke masithi qhwi pha evenkileni qiniseka mbukeli akukho apho ugungqa uthi uyakhona kuba le yinkqubo oyithandayo Ekhaya Jikelele. Siphinde sikamukele mbukeli lapha Ekhaya Jikelele. Kunemidlalo ethileke mbukeli esikhumbuza ukuthi ngezinye izikhathi indaba ixoxeka kangcono ngokunyakazisa umzimba kunangamazwi. Lokho ke kubonakala emidlalweni othi Don't Let the Sun Set on You here eSoweto Theatre. Nalapho kumlingisi kunguthamsanqa Majela. Lo mdansi waqhuquzelwa yindatshana zase-Afrika kanti kusethola imiklomelo ngokuba umdansi ovelele osemusha. Ukuzwa kabanzi ngomsebenzi wakhe umdansi uThamsanqa Majela ukhona ke lapha endlini zomsakazi ukuze asixoxele ngohambo lwakhe. Thamsanqa sikubingelela sikamukele lapha Ekhaya Jikelele. Sibonga ukuthi uzube nathi namhlanje ekseni. Ngiyabonga. And thanks for having me. Yes. Sibonga kakhulu. Uthando lwakho lomdanso noma nje uqala ukuthi ube umhleli womdansi choreographer ke ngelimi lwesingisi. Ingabe kwaqala kanjani? Mhlawumbe ukhona nomuntu obonela kuyi ukuthi na wabona enza khona suthi nawe yazi nami ngiyathanda ukwenza lokho ya. I think ngiqale ngokudansa before. Okay. So I think choreography or choreographer like it just found me. So I needed to be a dancer before me by a choreographer, and then I found that there's a lot of people like I look up to okay, these are like big people and then no, there's a lot like your legends. Obviously, I'm just thinking on top of my head, like somebody I grew up like watching Abu Somizi and things. Yes, yeah, no, we can't dispute those things. And then also having to go study overseas, and then you look up to other choreographers overseas, and then you start seeing yourself. Actually, Nami, as a choreographer, then you start having a voice. Then you start speaking. Actually, these are the things that I want to speak about. As a dancer, you dance the voice, but then when you're a choreographer, you start having a voice. So those are the kind of things I've been drawn to, having my own voice. So, dance or I think contemporary, because contemporary, yeah. So contemporary has that you can do anything. Afaga ispansula and mix it in ballet. You can mix it in bourgeois or whatever. So it's contemporary nowadays. Even you can formulate language yakho. Kodwa nje ukuba choreographer mangisi ngiyacabanga kufuneka uyazi yonke imidance. Yebo. Yeah, bese ke mhlawumbe uyakhetha ukuthi ke namhlanje or mangenza le short film or ini ngizosebenzisa le butler. So ushaya ispansula, ushaya contemporary, ushaya zonke. Look, ngishaya zonke, but my speciality is contemporary ballet, classical, because that's what I'm trained in. But izinto zasestrateni, those are my things as well.
I speak, yeah, finally uyazi wonke umdanso so that you can have ukhetho spice nawe. So manje mangabe uchoreographer ke uzeneka kanjani ebantwini ngoba phela uzo choreographer fanele choreographer abantu ngithi ukuthi kufuneka mhlawumbe ube nabantu abawu10 ke uchoreographer kahle kahle uma ungaxoxisela nje umbukelo sekhaya because ngiyazi ukuthi abantu abaningi njengami nje ngaphambi kwanamhlanje bengicabanga ukuthi uchoreographer ukufundisa ukudansa kanti ziningi izinto ehambisana nakho khona you have to plan khona ukuhlela ukuthi uzohamba kanjani uzoma kanjani. So uba choreographer I think you have to start being a dancer first. I mean it can happen but ufanele uqala choreographing is a voice like ukhulumela abantu manje but also you're a teacher because you're teaching abantu ukuthi this is my style, this is what I want to say and uzokhuluma kanje and also you are it's a responsibility because you ubhala a script. It's as if you're writing a new thing. So ubhalela abantu, you're a teacher. Choreographer, you have to be an all-rounder. Uyazi, politically, you have to know things. You have to know what's happening in the world. You have to know what is happening now. Usakhuluma happening in the world now. Esowetho theatre bekunombukiso awusixoxele ngawo nje ukuthi ubuthini nanokuthi yini into obuyifundisa nanokuthi yini mhlawumbe now looking back ongathi uyayishintsha mengathiwa usunikwe elinye ithuba ngokuzayo. Yeah. So see, we had a performance at SABC Theatre of Don't Let the Sun Set on Here or You Here. It was really well received. It Don't Let the Sun Set on You Here ikhuluma ngo basically as black people, as Africans, we should stand up for ourselves, start taking more responsibility of things, especially of what's happening before ilanga because then that'll be too late. My dream is for us as black people to go into space. So I mean I said Russia has been there, America has been there, so why can't we be there? But also literally in the literal sense space is there, but I'm just saying to go beyond a point where we can be. Stop feeling sorry for ourselves. Also speak about the things that are happening politically as well, because also it's for me it goes political. So ngiyazi ukuthi ena futhi umsebenzi wakho ke wafeaturishwa laphana ku Lucifer amafilimu amafishane Lucifer kanjalo na yini lena enginxusa Inxeba yes so lokho kwaqhamuka kanjani nje nanokuthi ngiyabona la ukuthi nango 2022 wathola indondo. So it happened during lockdown. So being borekile and I was like I can't move but I still want to see dance. So I got up with my friends from Belgium, others from UK ngathi sakhuluma via so Belgium. Well, yeah. So I spoke to them and then we started sharing videos and I had to direct it into, okay guys, this is what's happening. I would like to do a film. Inxeba, it speaks about obviously a wound, but it's a woman's wound, like especially within a society where you can't walk around with short skirts, which is like why? It's just a perception that people have in their brain. So Inxeba, those kind of things. So I Lucifer about a woman, like also connecting it with the Lucifer being the devil. So those I do a lot of biblical and social references within All right, ayisiyabonga Thamsanqa ukuthi uzosivakashela la ekhaya Jikelele ngiyakubona ukuthi umuhle uready wenza into yakho angeke ngisalokhu ngithatha isikhathi esiningi umbukelo besixoxa naye ke uThamsanqa sengizomdedela njengamanje ukuthi ke asishayele lokho adume ngakho. The floor is yours.